Uyabona ke manje ke bhuti uNjabulo nje obula kuBhinga TV khona umncintiswano la kuyawinwa la. Okay. Kulula futhi ukuwina fanele nje usho inyanga zonyaka ilandelana ngesizulu. Yeah. Hayi ukuthi zingaki uzisho amagama ngezulu kodwa akulandelani ungasho ukuthi hayi khona ubani uqale kahle January February uze nazo Uzowinana ngizokutshela usuwinile Shona oqala ama prize mathathu ngizokutshela usuwinile ukuthi utholani uyangiroba uBhinga Lalela Lutho uMasingana uNhlolanja uNdasa noma uMbasa ngiyadedeka la uNdasa iyafana lonto leyo uNdasa uMbasa ayi ngeke uyafika ikuthembile mana wesisi sangiyazi kinga ukuthi ngoba ngishela umcimbi kuningi wena uvana nomuntu oshadayo uyazi ngazothi 1+1 kimi ngizothi 7 kuningi ngizokuxolela ke ngalokho ngizokuxolela nje hayi uzamile usubahlulile abaningi njengoba sila so activate one number 1 njengoba sikhuluma umuza ngesingisi omncane kanjani sikwaBhinga TV asifuni lonto January February no okay Hloka Zulu obona nkalo zonke maphatha konke ojabulisa bonke asane TV yamaBhinga